Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini umshana wakwaNgcobo fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Namuhla ke bafowethu njengoba wazi ukuthi la kwi-channel ethu enkulu sikuphathela abantu ababelaphi bendabuko abahlukahlukene abasuke beza nosizo olwahlukahlukene ngenhloso yokulekelela wena umbukeli wempunga yesintu. Ingakho ke namuhla ngithe ake ngiphinde ngishaya ikhwela ngikulandele umkhulu uSandla Somusa. Niyaphila kodwa mkhulu? Siyaphila ndaba ezitha. Nayi uNkulunkulu sasigcinile. Sekuyisikhathi eside impela sagcinana kodwa ngesizathu sokuthi imfanekiso eqoshiwe ihlezi khona ababukeli bempunga yesintu bona uhlezi useduze kwabo uma befika bayakwazi ukubuka. Yithina nje ngapha emphelandaba ukuthi umkhulu ke wathi ukuthi ishelele kancane kodwa ke ngoba ithuba usulakhile lokuthi ufike la emphelandaba kuyintokozo enkulu. Ngiyafisa futhi ukuthi umbukeli omusha ngoba i-channel kuhlala ngaso sonke isikhathi kunabantu abasha sibakhumbuze ukuthi uSandla Somusa ubani, ubalekelela kanjani abantu, usebenza kanjani, uyinyanga, umthandazi, uyahlola ngaphambi kwasihlabele phambili. Ngiyathobeka ndonakandaba uba khona kule TV yakho ukuthi ngiphinde ngibuye futhi bangazi nabantu bakhohle noma balibala ukuthi khona uSandla Somusa Kunjalo. Cha, ababukeli abasha abafikayo uSandla Somusa umbambe isibongo. No umfoka amagaza ngobisi. Nondaba kaphela emajijini zaphela ngoba eqeda zinyomba. Ntombeza umqoma zimqomele linda amalinda lalindi isoyintombi simqomele. Phansi wayindwede umfule ngwakhela umfule ngophuza phuza insuzu umfulu wamasoka. Ustikadika umfazi bamdikadika ngalena mawufuna ukubona bamdikadika kuphi hambe yombona. Umfuka xamalaza lona kuphuma ijongosi maqoba idide ngaphansi nangaphezulu. Hey madoda. Cha, uSandla Somusa ngokwakha noma isigodlo lapho sikhona sise endaweni yaseMolweni. Ubheka ngase Pinetown noma mawudlula kancane eClermont. Ilapho ke la engitholakala khona noma la ngisebenzela khona. Ngokusebenza siyawasebenzisa amakhambi nomuthi futhi siyawusebenzisa siyahlola futhi namanzi siyasebenzisa iswasho. Noma uthi kufanele uthole iswasho siyakunika iswasho. Ngoba khona abantu abakholelwa eswashweni abangakholelwa emthini. Khona abantu abakholelwa emthini iswasho futhi abangasifuni nokusibona. Konke ke lokho siyakwazi ukuthi nesikwenzele khona ngoba kahle idlozi uma likhona kumuntu kuthi unedlozi. Idlozi alihambi lodwa. Idlozi lihamba nesithunywa. Noma isithunywa sihamba nedlozi. Bese ke kuye ngokuthi ke abantu abakwembetheyo ngabantu ababephatha amakhambi wodwa, ngabantu ababethandaza futhi. Uma ungenwe ibona bonke labantu babephatha amakhambi baphinde bathandaze futhi usuke futhi usenhlanhleni lapho ngoba usho ukuthi nawe futhi ngokomsebenzi wakho abakwembathisa wona kufanele uphile kanjalo noma ubaphilise kanjalo abantu. Kunjalo. Kunjalo. Sandla Somusa, sibonge kakhulu umne wethu ngokuthi ubacacisela abantu ukuthi uSandla Somusa umuntu osebenza kanjani. Angifisi uSandla Somusa ukuthi sigeqa amagula kodwa ngifisa ukuthi sihlale phezulu kwenkulumo ezokwazi ukuthi ilekelele umbukeli wempunga yesintu ngoba njengoba sila sikumemezile inhloso enkulu ukuthi ulethe usizo kubantu abanenkinga esizokhuluma ngayo noma esizokhuluma ngazo. Uyabona Sandla Somusa kunomuntu othola ukuthi
inqubekela phambili akayiboni. Uthola ukuthi inqubekela phambili akayiboni nje, akayiboni ngoba kuwukuthi kunezinto mhlambe angazazi ezenziwe kuyena, mhlambe uvaliwe, kunesivalo esifike savala phezu kwesimo sempilo yakhe. Inhlanhla igcina ngokumsikaza, kungekona ukuthi mhlambe kukhona izinto ezikhalelekayo kubo. Angifuni ukuthi sibuke lapho, kodwa ngifuna ukuthi namhlanje silwe nobuthakathi obenziwe kubantu la bantu bevalwe khona. Uthola ukuthi umuntu mevaliwe sekuze kwavaleka ngisho inhlanhla yakhe. Kunomuntu othola ukuthi isandla somusa wayethi umedlala inombolo zingene zibe ntatha ayithole leyo mfala kahlanu. Uma kwenzeka mhlambe ewaqhatha amathimu angene awine, uthola ukuthi inhlanhla ikhona yona. Nabantu futhi bayakwazi ukuthi ziningi izinto eziyinhlanhla engazibalula ezazenzeka kumuntu kodwa manje asisenzeki ngesizathu sokuthi lo muntu izinto zakhe zivalekile kodwa manje akazi ukuthi zivalwe yini. Usazophendula sandla somusa. Ngiyafisa ukuthi uke mhlawumbe uqale uphefumule ekutheni umuntu inqubekela phambili engekho phezulu kwempilo yakhe nongayiboni. Kukhonani mhlambe ongasibekela kona ukuthi kungayini imbangela eyenza ukuthi inqubekela phambili kumuntu ingabibikho kanye nenhlanhla yomuntu ivaleke? Usazochaza ukuthi ivuleka kanjani? Yeah. Ngiyabonga Nduna kaNdaba. Yeah. Uyazi njengoba sabantu siphila. Yeah. Ngizoqala nje la ngithi ngikhulume nje ngokugezwa noma ukugeza. Yeah. Uhlamlule umzimba wakho. Uphinde uhlamlule isithunywa ohamba naso. Umoya okwembetheyo, ngoba umuntu nomuntu unomoya omembethe. Kunjalo. Umoya ohamba naye, umoya omgadile, umoya omuphi izinto njengenhlanhla, imali, umsebenzi, lo moya nje ukuphathele yonke into yakho enhle. Kunjalo. Uma kodwa sewungcolile lo moya, izinto zakho ke azibe sahamba kahle. Qiniso lelo. Ngakho kubalekile ukuthi ma umuntu nje kufanele uhlale ugeze. Uma ugeza uzigeza wena, ugeza ingelosi le ohamba naye kuwena. Ngoba uthola ukuthi izinto zakho zivaleke noma sekungcolele sisidalo lesisikuwe njena. Okokuqala uzothothi isingcoliswe uwe. Yebo, kuyenzeka. Kunabantu abaneyinkinga eziningi la Nduna kaNdaba, uthola ukuthi inkinga akanazo zibangelwa uyena. Kodwa yena ubuka lapha yana. Azacabanga ukuthi uthakathiwe, azabone ngisho umthakathi. Kanti cha, inkinga ikuwe. Kanti inkinga mhlambe futhi ayikho kuwe, kodwa inkinga isemsamo wakho. Esidalweni naso isidalwa futhi asithakathiwe. Akunamuntu osithintile noma osiloyile, kepha kunamacala akhona adinga ukuthi wena fanele ngabe uyabalungisela wena labantu laba abangasekho. Bese kusuka lesasinyama mayisiqhamuke edalweni, sesizokwembatha wena. Izinto zakho bese seziyavaleka. Ilento ke manje sithi isichitho kodwa manje sedlozi. Ngoba yinto esuka manje emsamo iwungcola bese izokwembatha wena. Yebo. Ngamafuphi isandla somusa uthi umuntu nomuntu ovalekelwe izinto kungabaleka kakhulu ukuthi kuvalekeni kwezinto zakhe niqale nihlale phansi kuqala ukuze uthole ukuthi yini lento emvalile. Kungabe ukuthi mhlambe umuntu segijima usethi ongivule kodwa manje uthola ukuthi kwayena akacaciselekile ukuthi uvulwa kuphi. Kubalekile lokho ukuthi isikhathi esiningi nje ngaphandle ukuthi
ufuna kuvula izinto zakho. Yeah. Uma ufika kumelaphi engazuthi ungacela ukuthi ma akubonele kuqala noma akuhlolele kuqala. Ngoba uma ngiyakusiza mina mawufika uthene manje mkhulu nginenkinga kanje. Yeah. Bese ngikutshela ukuthi hey mhlambini saqale sibheke ukuthi enidalwa yini. Noma ukuthathapha ukuthi unenkinga kanje. Nje uthi muzoqhamuka kumina ungitshela uthene hey nginomdliwa ngifuna ukukhipha umdliwa. Yeah. Fanele ukubuza ukuthi ukuthatha futhi nomdliwa ubona ngani ukuthi enomdliwa. Manje ke ufanele ungichazele uma uthi hey sengihlolile mhlamba abantu omunye asho athi hey sengihlolile bayisihlanu abantu sengibahambile angisafune ukuhlola mina nje sengiyazi ngiyazi mina ukuthi ngiphethwe yini kingi kuphi wena kuphela ngisize. Yeah. Ngiyamsiza ke lo muntu loyo. Kodwa lo ongenankinga yokuthi singachitha amathambo sibheke ngiyambhekela futhi loyo ngoba kuhle kwesinye isikhathi ukulapha into oyaziyo isiqiniseko sayo ukuthi makuthiwa ngikhipha isilwane ngempela unesilwane inomuntu. Ngingezwa ngaye athina hayi kunento elala nami yabo acabanga ukuthi isilwane kanti akusona kanti akusisi isilwane yena uthi kunento elala naye kanti cha ithonga le kunjalo hayi ngoba lilala naye kepha lokho elikwenzayo ama sign lawa okukhombisa ukuthi akasukume khona inkinga ekhona. Ingakho ngithi ke kubalekile ukuthi uqale ubheke kuqala thina kumuntu ke siqale ke simbhekele kulokho asuke kusho ukuthi kulungile ngiyakuzwa ukuthi uthini athi uyayilanda inkinga ngithi mina moyima musuku ngilandiswa manje kufanele ukuthi wena ohlolayo manje yabona imini umuntu ofela akuhlolele wena uma uthe nje ayi into zakho zimila bona usuqedile ke lapho. Abusangitshela ukuthi hayi ngithe ngiyalala noma ngaqingqika nemoto kanje mina ezokutshela lokho bona. Omunye umuntu usandla somusa uyakuzwa njengoba uchaza kodwa yena mebuka izinto zakhe uyabona ukuthi yabona ke manje angisadingi ngempela manje ukuthi sengathi ngiyahlola ngiyathanda mawuthi uyamemukela umuntu othi sengihambile kubantu abaningi ngihlola ukuthi ngempela ngivalekile. Kungabe mhlambe uma umuntu ekholela ukuthi okanye sehambile wahlola ukuthi awuvalekile uyakwazini ukuthi alekeleleke inhlanhla yakhe ivuleke ngabe khona mhlambe imigudu ekumele ukuthi ayilandele eqala noma yonke into uyithola esigodleni sosandla somusa ukulekelekeka kwakhona uma sewufikile esigodlweni sakasandla somusa wayibeka inkinga yakho noma sakubhekela sayibona inkinga yakho sase siyavumelana nawe ukuthi sikusiza ngoba thina asisho ukuthi ngoba nakho sewufike wahlola sabona inkinga yakho bese sithi hayi woza sikusize sokusiza thina asikwenzi thina lokho thina siyakuhlolela nje kuphela bese kuba kuwena futhi siyakutshela ukuthi kufanele ufune umuntu ozokusiza angisho ukuthi mina ngizokusiza mina bona no kufanele ufune umuntu ozokusiza engazi ukuthi uma uthola umuntu ozokusiza angakwenzela lokhu nalokhu yabo kuba kuphela usizo ke thina ke esigodlweni salapha ekhaya usizo sinalo uma kuthiwa yena izinto zomuntu uthi uzivalekile noma nathi masimhlolela siyabona ukuthi izinto zakhe zivalekile ziningi ke indlela zokuvula izinto zomuntu ngoba kuncike ekuthenini zivalwe yini uma zivalwe yidlozi siyazi thina uthene fanele senze njani uma uthene zivalwa nje uloyiwe siyazi uthene fanele senze njani uma uthi zivalwe uwe
siyazi futhi thina uthene fanele senze njani, kepha nje indlela yokukusiza makuthiwa nje into zakho zivalekile akuyeke phambili, siyakwazi ukukusiza. Mbukelo wempunga yesintu, uSandla Somusa udla amaningi esakeni. Ungihlaba umxhwele uma ebeka iphuzu lokuthi kuyenzeka umuntu uthola ukuthi izinto zakhe zivalekile kanti zivalwe uyena uqobo. Nawe kungenzeka ukuthi inhlanhla yakho awusayiboni, wena owayivala qobo lwakho. Uzokhumbula ukuthi ziningi izinto ezenza ukuthi inhlanhla yethu isuke kuthina. Uzokhumbula futhi ukuthi inhlanhla iyisabelo sethongo. Uma inhlanhla iyisabelo sethongo, kukhona into mhlambe wena owayenza yaba isiningiso kokhokho bakho nogogo bakho abanikazi benhlanhla, base begodla leyo nhlanhla kade bekunikeza yona ngesizathu sokuthi indlela zakho kanye leyo nto owayenza awuzange uze wenze kahle. Sandla Somusa sasiphetha. Omunye umuntu uzothi uyazi ukuthi ngake ngezwe mina ukuthi izinto zenhlanhla okanye izinto zokubuyisa inhlanhla ezinye zazo zinabo ubungozana. Kungabe mhlawumbe uSandla Somusa uma engibuyisela lento yenhlanhla yami akukona yini mhlawumbe ukuthi uzobe sengithwalisa ngingaqonde ukuthwala? Uyabona, ngoba manje ababukela befana khona ababukeli abacubungulayo ukuthi nabanovalo nasebegiliwe kakhulu nasebebona abantu abagilekile. Athi umuntu ngizothi mhlambe ngiya kulo muntu angilungisela into yenhlanhla kanti usiyangithwalisa ngingaqondile. Cha, nduna kaNdaba thina lapha na kaSandla Somusa esigodlweni sakhona asithwalisi, asinawo futhi umuthi wokuthwalisa ngoba into ezosikhatha nethonga ngoba vele nathi kasithwele kunjalo. Thina esikusebenzisayo sisebenzisa njena amakhambi kuphela esintu. Uma kuthiwa sivula inhlanhla yomuntu bese ke sisebenziseke nelwanyana ezithize kodwa nazo futhi okuyilwane zenhlanhla nazo thothi usebenzisa nje namafutha azo ukuthaka imithi yokugcaba kanje yabona. Yabo kodwa nje into eyisithwalo ayikho ngoba nami angikwazi ukuthi ukuthwalwa kanjani. Umbuzo nje wokugcina Sandla Somusa, kunomuntu othola ukuthi yena uyakholwa kakhulu ngoba kufanele nabo sibabuzele ekukholweni kwakhe uyathandaza impela kodwa hayi izinto azenzeki. Uyabona futhi useyakholela ukuthi kukhona la zivaleke khona. Mhlawumbe usethandazile lutho kuvuleka, useyakuzwa lokhuluma kanje kodwa manje ngesizathu sokuthi uyakholwa. Yabona umuntu uma ekholwa esonta nomqondo wakhe bayawusonta esontweni, uke abe nolwazi lokuthi zonke izinto zilungiswa umthandazo. Ungamnikani mhlambe ithemba lokuthi uma engasondela koSandla Somusa ngeke kuze kube ukuthi ingilosi yakhe mhlambe okanye izithunywa zakhe zizongcoliseka okanye kukhona indlela ethile okwazi ukulekelela labo bantu labo mhlambe abasindisiwe? Uyabona, othola ukuthi umuthi bathi thina umuthi asithanda ukusebenzisa nakuba ithongo lakhe liwuthanda umuthi futhi naye umsebenzela ngoba omunye umuntu kasithatheni isinqumo sokuthi hayi mina umuthi akuwusebenzisa ngoba nakene engawuthandi, kanti isidalo esikuyena sifuna usizo nokulapheka ngawo umuthi. Ake sibukeke manje lo muntu othola ukuthi uyakholwa kodwa uyafisa ukusondela, kungabe mhlambe nawe uyakwazi ukusizakala noma ngoba ubalulile ukuthi uyasebenza ngeswasho uyasebenza nangamanzi umuntu ofana nalowo okanye mhlambe mesefikile kwenathi kodwa mina umuthi angiwuthandi, uke wenze njani esimeni esifana naleso? Kuleso simo ke ndona kaNdaba umuntu ma ukuthi umuthi akezwani nawo iwasho sinazi iwasho lapha ekhaya siyayikhanda iwasho bakhona abanye futhi othola umuthi abezwani nawo kodwa akezwani nawo uma kukhona abantu abazombona ewusebenzisa okungafanelanga bambone kodwa mabengekho
uthothi uzosebenzisa nje kahle futhi uma sekufanele futhi umshaye inhlanga uthothi uzokutshela ukuthi ungangishayi la ngishaye inhlanga baningi sabagcaba ngicaba isho nasekhwapheni ufihla inhlanga bona ucabe phakathi enweleni yabo lezi indawo lezi ezifihlekile kodwa nje lilonke iwasho zikhona ongezwani nomuthi sikhona iswasho ngoba kwenye inkathi uthola ukuthi ngoba phela uma umsiza umuntu ngaphandle ukuthi uyamhlolela funa ingilozi yakho fela ikwazi ukusefa inkathi umsiza umuntu abona ukwazi na ukubona ukuthi lo muntu lona njengalapha ekhaya yena indomba zothula phana ekhaya khona le ndomba leyo uyona yakagogo isebenza ngamanzi kuphela bese uthi le kamkhulu isebenza ngamakhambi kunomuntu othola ukuthi uma engena bese ithinto kimi akangene ngale kagogo ngoba sengitsheliwe ukuthi lo muntu lo hlobo lo muntu manje ke ingilozi kawiphikisi ngoba kusuke kuyingilozi lona esikisho leyo nto uthothi yonke into uzoyenzela ngale kagogo iwashe yonke into lapha akucatshwa ke lapho unikezwe nje iwasho uhambe ukosebenzisa aphila umuntu Mbuke lwempunga yesintu asingageqa amagula ngoba asimuke inamba lezo zibonayo zivela escreen sakho ezakho umkhulu uSandla Somusa makukhona umbuzo noma usizo olufisayo ukulithola kuyena umkhulu uSandla Somusa uzomthinta kuzona inombolo lezi uzokuthi uma ufuna ukufinyelela kuyena kuhambeka kanjani mhlawumbe usikhumbuze nje umkhulu sesigoqo ukuthi umkhulu utholakala kuphi nendawo abantu bahamba kanjani okanye inombolo lezi ezokhiye inombolo ngelezi abazibona abantu zehlika zenyuka izona inombolo lezo engitholakala kuzona bangadinwa abantu ngoba kuyenzeka kwenye inkathi mangibhizi zikhale zombili ngingakwazi ukuyibamba kodwa ngiyabuyela kuyena umuntu angivane ngithi nje hayi uzobuya phinda ngifonela bona ngoba uyena ongidingayo cha abantu nje sibaphatha ngendlela efanayo bonke lapha ekhaya mangibona ngoba mina nginocingo nje lwama customer nje oluseceleni nje mangibona imiss call kuyona ngiyazi ukuthi icustomer belifona lana sengibuyela kulona bangamangaliki abantu bese ukuthi ke indawo engikuyona isendaweni yasemolweni bathi isemolweni isigodini sasemgababa uma nje ungithintile ngocingo wangitshela uthene ke uma uthi uhamba ngemoto yakho akuhluphi lokho ngoba ngokusendela ilocation uzohamba uzongena ekhaya uma uhamba ngepublic transport ugibela nje ufike ePine Town ila ozothola khona izinto ke eziye ekhaya Mbuke lwempunga yesintu okuningi uma kuwukuthi ufisa ukusondela kuyena umkhulu uSandla Somusa inombolo lezo zibonayo umshayela uzokuthi kuhambeka kanjani asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga